Amandla ngoba wanqoba thina mphakathi, yazonda ngoba wanqoba thina. Babukele emakhaya, namhlanje umkhulu Dr Dube kunokunye futhi, okunye okujulile, okunye okujulile nje ngendlela eshaqisayo. Mkhulu, ngicela ukubuzayo ukuthi wenzelani njengoba wenza kanjena futhi, mkhulu? Ya, sanibonani balaleli. Yebo, mkhulu. Lona ke uxamu lo. Uxamu kavinjela. Yebo, mkhulu. Lokhu uxamu lona nje yenza induku le yabafundisi. yebo yebo Yona induku yabafundisi le ababhula ngayo. Ya, uma ebhula umfundisi la kufuneka ame kule ndawo ephezulu. Yebo, mkhulu. Athi mephakamisa izandla nje, phakamisa kodwa ame phezulu. Phambi izandla zakhe nje zikwazi ukubabusisa bonke abantu. Abe namandla, akwazi ukuhlola yonke into. Yebo, mkhulu. Kungathi umfundisi ahlulwe abantu abangaphansi kwakhe. Umfundisi kufanele kube uyena ongaphezulu ngokuhlola. Yebo, mkhulu. Ya. Ezabafundisi lezi, mkhulu? Ezabafundisi lezi, hhayi nokho bala abafundisi. yebo yebo Emile nje phezulu, emile kule ndawo kuthiwa yini le ndawo khehle? Ipolitiki. Yebo yebo mkhulu, yebo. Manje phela angikaze ngiye esontweni. Ye- Angizazi. Yebo, mkhulu. Ame la kupolitiki la, ame phezulu, athi ngephambi izandla ngethi, ethi inkosi inibusise. Basinde bonke abantu abaphamisele izandla. Uthola amandla la umfundisi. Thola amandla ngale nto kwaphela. Uxamu lo ongavinjelwa. Uxamu akavinjelwa, ibheke ezansi. Siyalithunga-ke lana-ke manje lo xamu. Yebo, mkhulu. Wona umuthi lo onguwufakile la phakathi. Ufake wonke lo muthi la phakathi, sekuzothi-ke sengiyowugqiba. Yebo, mkhulu. Ngiyogqiba engqumbini. Ya, uzophuma lapha engqumbini-ke osukwini ka-7, bese ngiyaphinda-ke lapho-ke nguthela ngenyonge ngegazi lenkukhu emnyama. Ya, bese ngiyabuya-ke nawo, ngize nawo ekhaya, bese nguthela ngegazi elimhlophe-ke ngenkukhu emhlophe. Lapho-ke lokho kukwenza ukuthi-ke sengiyawuhlanza ngale mhlophe. Yebo, mkhulu. Hhayi-ke lapho kusephuma into yangampela. Yebo, mkhulu. Yaphuma into yangampela-ke le yabafundisi, hhayi lokhu bani. Abantu abakhulu. Manje mkhulu, ake ngibuze, umuntu mhlambe ofuna into enjenganayo, mhlambe afuna ukusebenzisela la phethe khona naye, mhlambe umuntu oney'ndawo ayiphethe, ufuna ukuthi abantu abezwe ngaye naye mephakamisa isandla, ngazi ukuthi ume lapha kwipulpit, ume phambi kwabo, ungazi ukuthi ufuna ukulaleleka, into ekanjenganalena nje mkhulu, idinga abafundisi kuphela noma ayikhethile kumuntu othi ufuna ukuzwiwa nje yena? Ifuna abafundisi le kaqala, bese kuthi-ke lele ezinye nje zikhona ezinye enjengane nebhodlela yabantu le yabantu le ehlonga le ekhaleni. Bese uyahogela, ikhona futhi yenhlanga yabantu, kodwa lena nje iqondene nabafundisi, ayiqondene into ey'ningi. Sesiyayithunga-ke manje. Yebo, mkhulu, yebo, mkhulu, yebo, mkhulu. Ngeke lo muthi-ke ngaphakathi kuwona lo gama. Yebo. Manje mkhulu, ake ngibuze futhi omunye umbuzo. Into ezikhathaza ngayo, ayikhathazi ngalutho lento mkhulu? Ikhathaza kanjani mhlawumbe khona la kumele uqaphele khona? Hhayi, ayikho yona inkinga, ngoba phela nani ngiyabona ukuthi uqhamu nje. Yebo, mkhulu. Akukho silwane esitheni ngisifakile nalezi iy'mpande beke ngiy'fakile. Yebo, mkhulu. Uqhamu lo ukhuphula lezi iy'mpande amandla. Yebo, mkhulu. Amandla kaqhamu. Livuka isonto, umfundisi abonakale yaphambili esebenza naye. Kungatholakali isonto umfundisi, abantu sebebaleka, sebengazi bazokwenze njani, bebaleka, bebaleka esontweni. Yini na? Umfundisi akanawo amandla. Umfundisi uma ephethe ibandla akabe namandla. Kuzwakala ukuthi uyakhuluma umfundisi. Akekho umuntu ongadlula la. Yebo, mkhulu. Wonke umuntu ungaphansi kwalowo mfundisi. Yebo, mkhulu. Yebo. Babukeli emakhaya, yabona kumkhulu uDr Dube ukuthi impela usaqhubeka uyayiphinda impahla yakhe le ekaxamu. Abantu abebethi bebefuna, iyatholakala kumkhulu. Mkhulu, konje uthi siyibiza ngani le mase siqedile? Yini igama lale nduku, mkhulu? Ibheke ezansi. Ibheke ezansi leli. Ibheke ezansi. Yebo, mkhulu. Azo kungabusasho ukuthi uqhamu, uhloniphisa igama ke manje ukuthi ibheke ezansi. Yebo, Phela mkhulu. Kuyahloniphiswa kumali, into ibekwe nje. Mbaba, yebo mkhulu, yebo Into mkhulu. engasebenzi uma lokhu uyibeka kanjalo. Yebo mkhulu. Iyahloniphisa inkulumo. Ibheke ezansi Ibheke ezansi leli. Yebo. Yonke ke indawo izoba khona nasePitoli lento izobe ikhona umkhulu uzobe ehamba naye ephethe kuze eGoli uzobe ephethe umkhulu. Yebo. Into ezosebenza kulezo ndawo zonke emabhentshini akhe nakwakhe umkhulu uzobe ekhona ekhaya. Yebo mkhulu. Yona-ke impahla enkulu le ngikhuluma ngayo. Kuhle futhi ngoba umkhulu angithi usaposa mkhulu. Usaposa futhi iyaposeka nje uma uzolalela nje kuthiwa kwenziwe njani uma usugcabe inhlanga. Yebo. Hayi kuphelele. Yebo, umgcabe inhlanga umkhulu umfake yona emzimbeni. Umfake yona emzimbeni ihlale kuyena. Yebo. Ngeke ahlulwe yilutho. Naye futhi uyoba namandla ngisho wabe ubanjwe ubani ethi ethi ufuna ukugwaza hhayi ngeke ugwazeke. Obaleka uyoshona ezansi ngeke impela ufe kalula. Iyakuvikela futhi mkhulu. Iyakuvikela futhi. Yebo, Eh, yebo, iyakuvikela. yebo, yebo. Ngeke uthole ukuthi ugwazwe inxeba elilodwa wase uyafa. Hhayi cha. Inkunzi phela le. Yebo, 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 yebo. Uthola amandla la mkhulu. Uthola amandla. Yebo. Ebambeki kalula inzima kabi. Uqhamuka ubheke ezansi awuvinjwa kuyaziwa mkhulu. Kuyaziwa. Ayikho umuntu Yebo. ongayazi leyo nto leyo. Yebo, yebo. Babukele emakhaya ningakhohlwa ukuthi ni-like niphinde ni-subscribe futhi kulona uhlelo lukamkhulu Dr Dube isihlahla sejini la umkhulu esichazela khona ukuthi imilingo yakhe naye uyenza kanjani. Njenganamhlanje ke siyabona babukele emakhaya ukuthi hayi impela uyifasile umkhulu indaba, siyabona uyifasile, uphethe yona inkunzi malanga namhlanje, uXamu kavinjelwa, uphethe induku ayenze ngayo uXamu. Mkhulu uthe yini konje igama lenduku? Ibheke ezansi. Ibheke ezansi babukele emakhaya. Uma udinga nje xhumana nje nomkhulu efone enambeni yakhe sizoyiveza khona lapho ngezansi eskrinini. Uthi ufuna ibheke ezansi kumkhulu, umuthi wamandla noma ukuthi ufuna ukunyusa amandla, mhlambe unesonto, mhlambe uwumthandazi kiphi thizeni, mhlambe nawe khona lo uzama ukuthi ukhulume khona uzwakale kubantu bakho lapho. Xhumana nomkhulu Dr Dube TV enambeni yakhe uzowuthola nalo ibheke ezansi, nalo ibheke ezansi liyasebenza elamkhulu Dr Dube TV. Ayikekho omunye, uyena yedwa umkhulu Dr Dube simthembayo. Babukele emakhaya ningakhohlwa ukuthi ni like niphinde ni subscribe futhi ohlelweni likamkhulu Dr Dube. Kuningi okuzayo, kuningi, subscribe ngoba kuningi okuzayo, uzosala ngempela entweni efuna ngabe uzibona ngamehlo uzibonele wena. Umkhulu ekuyenzela, ekwenzela, ekutshengisa umkhulu ekwenzela. Mkhulu Washengetunga muzisa xawana sodwa Washengetunga muzisa xawana sodwa.